Nginibikelele nabesilo, nginibikelele nabendlula mithi yamakhosi edla kwezinye izihlahla. Umntwana-ke waseyibindini lona okhuluma nani njengoba umsebenzi wami omkhulu ukuthi sizwe sazi kabanzi ngendlunkulu, sazi kabanzi nangey'nhlelo zenkonyama. Ngithanda nje ukuthi ngithokoze kakhulu egameni lesilo samabandla nasegameni nje lendlunkulu yonke. Umkhosi woselwa ekade sinawo esaziyo ukuthi uqale nje amabutho angena ngomhla ka-1 ngomhla ka-2 impela kwaphicwa yona enhlambelo. Umkhosi-ke wama ngomhla ka-3. Siyazi ukuthi iningi izinto bakwethu eziyamasiko neziyimikhuba ethize umuntu angeke ayichaze kodwa kuyizinto eziyimkhuleko eqinile yesintu kamoya ekuphiliseni nakusekusimaniseni imbube kanye nesizwe sonke. Ngibonge futhi kakhulukazi amakhosi lana yahanjelwe-ke uma ngabe bephuma benza isigaba sokuqala salomkhosi woselwa beze kwasokhulu beze bezogcina kwaNobamba. Sibonge kwasokhulu, siyazi ukuthi kuyaye kube nensimu kaNomkhubulwane elinywayo kodwa futhi bese kuba khona insimu elinywayo yenzela ukuthi uma kunomkhosi woselwa ngoba kusuke kuthiwa ukweshwama kahle kahle bathi ngesilungu i-first fruit ceremony. Abakwasokhulu-ke kuyaye kube khona ukudla-ke okusha okusuke kuvunwe kule nsimu ngoba siyazi ukuthi le kaNomkhubulwane insimu ayithintwa vele iyekwa nje leyo nsimu idliwe ezinyoni eziphele kodwa ikhona insimu okuyona okusuke kukhiwe ukudla esabona inkosi yakwasokhulu ikulethile noma kwasekuphuthuma nesazi kahle ukuthi ngosuku lwakusasa njengoba kuwumsombuluko siyazi ukuthi-ke kuwumhla ka-11 umhla ka-12 izokhuphuka futhi inkosi yakwasokhulu ilethe kona ukudla kokweshwama embubeni. Kuyisiko elihle, sithokoza kakhulu. Sithokoza kakhulu futhi kubo abadidiyeli sithokoze futhi abadidiyeli bebutho elikhulu nelincane ikakhulukazi umfo kaNjomane okuyena umdidiyeli. Sithokoze kubantwana basendlunkulu ikakhulukazi abaphambili. Sithokoze nakuwamaxhwele Ngonyama okuyona enza ukuthi lo msebenzi ube impumelelo. Sithokoze kuyibutho lonke likaZulu likhona. Noma-ke ngingafisa ukukhuluma kakhulu kusekhona njengesizwe kufanele sikuxoxe esizweni ngoba imikhosi mayivunulelwa akufani. Umkhosi woselwa umkhosi othi awuthi wehluka. Siyasiboneka abantu bevunule bese befaka nezingwe ngomkhosi woselwa kanti akusiwo owokuhloba mhlambe ngemvunulo le yokuhloba kodwa umkhosi woselwa unemvunulo yawo. Siyayifaka amadlokolo ekhanda bese sifaka amashoba. Leli shoba-ke elifakwa ulibone lihamba ngapha lize liyoshaya ngemuva elikhulu kuthiwa isigeja, likhandwa nje ngeshoba lenkomo. Ebese kuba-ke kufakwe cha amabheshu-ke nje ajwayelekile kodwa nje umkhosi lo uvunulelwa ngendlela ehlukile. Futhi ngiyathanda nabesilo ukuthi nginazise ngalomkhosi ukuthi akusiwo umkhosi ofana nemikhosi yonke. Uyabona uma ubheka umkhosi womhlanga uyaye ube nezibukeli nabantu abasuke beparticipate abasuke kuwamatshitshi. Umkhosi wakwaDukuza uyaye ube nezibukeli kodwa futhi kube khona kakhulu amabutho. Umkhosi waseSandlwane nawo unezibukeli bese kuba khona amabutho aparticipate. Uyabona-ke umkhosi woselwa wonke umuntu usemkhulekweni, wonke umuntu ongena esibayeni evunule njengoba bengisho ekhuleka senza leli siko ngendlela yakhona. Abekho abantu okuthiwa bangama-guest mhlawumbe abazohlala, azikho iy'tulo ey'fakwe esibayeni ukuba abantu bahlale babukele. Kusho ukuthi noma ngabe kuthiwa uPremier wesifundazwe noma ngabe kuthiwa uPresident noma ngabe uyisiphi isikhulu esikhona ungena esibayeni uvunule ngendlela yakhona uhamba ngeenyawo phansi sikhuleka senza amahubo
aspecially amahubo alowo mkhuleko. Futhi ke abantu bangasuki ekudeni bethi awunali ithuba lethu lokuba siyokhuluma nembube, ngoba ubona abantu becabanga ukuthi uthuba lokuthi bazoke bathole ukubingelela isilo noma bathole ukujabula bahleke ba embrace isilo. Umuntu osuke kude enalokho emqondweni wakhe uyahlubuka, ngoba ingonyama ayikhulumi namuntu ngalolu suku. Akwenzeki nje ingonyama ibe nomhlangano noma ibe nokuthile no-interacta nabantu, ngoba isuke isesigabeni ekuthiwa isenclosure. Ngakho-ke abazi kahle abantu mabeze kulo mkhosi ukuthi abezile nje ukuzobona isilo, kodwa basuke beze nabo emkhulekweni ojulile, okungekho umuntu osuke ebheke omunye. Wonke umuntu usuke efuna ukubona unyaka wethu uqala kanjani, njoba inyanga isuke idilingene nje, bese sithi-ke uqala konyaka wethu, noma sazi-ke phela ukuthi ngokwesintu unyaka uqali phakathi nehlobo. Angisho ukuthi singakhulumi ngokuthi kuqala unyaka, kodwa sikhuluma ngokuqala kwidla kokudla okusha, njengoba phela sengishilo ukuthi kuyaye kweshwanwe kwenza ukuthi abantu uma beqala ukudla beqale, futhi kusuke kumkhosi wokukhulekela nakho ukudla kwasemasimini. Ngaleso sikhathi abanye basuke behlakula, abanye betshalile, abanye besazotshala njalo njalo. Angifisi ukuba ngikhulume kakhulu engathi ngizoxoxa ngomkhosi woselwa la, bengithi nje halamuzi ekubongeni-ke egameni lesilo samabandla nasegameni laseNdlunkulu nasegameni labo bonke abenza lo mkhosi ukuthi ube impumelelo. Ngedluleke lapho nina bohlanga, siyazi ukuthi uma siphuma nje emkhosini woselwa sibe sesingena emkhosini wasesandlwana, bazokhumbula abaningi ukuthi inkosi uCetshwayo uHlavana Bhulumlile Ndulinde yabaswa uMantshongo benoGqilimane. Wathi ma kuyotholana impi esandlwane babephuma khona esibayeni ondini, kade kwenziwa wona lo mkhosi woselwa nokwenza ukuthi umkhuleko wabo ube muhle, ubenza ukuthi baphumelele. Kepha engifisa ukuthi ngikusho namhlanje ukuthi masiya lapha emkhosini wasesandlwana ninabohlanga, ningabheki ukuthi nje umkhosi uma sikhuluma ngesilo uCetshwayo kusho ukuthi umlando waso uqala uphelele esandlwana. Cha, inkosi phela nayo yazalwa yakhula kwaba nezigameko, njengoba nazi ukuthi khona lapha yakuyathathana khona impilwa nomfowabo umbuyazi endonda kusuka. Inkosi futhi kuyazi ukuthi kuningi eyangena kukho, kodwa-ke emva kwempi yasesandlwane siyazi ukuthi yabanjwa impi, inkosi yayoboshwa, yayisisiwa laphaya eCape Town, kodwa yagibelela ePort Danford. Ngakho-ke uma siza ama-build up imicimbi ezoba khona ama-build up singakafiki umhla ka-22, ngasho nje ukuthi kunezinto ezenziwa njalo ngonyaka uma ngabe sekulungiselwa lo mkhosi. Umhla ka-15 nje sobe silaphana esikhaleni ePort Danford lapho inkosi eyabanjwa khona. Bazokhumbula abanye ukuthi yathi inkosi sihlezi emkhunjini, umkhumbi wangaduma. Bazochwepheshe bomkhosi bawubona ukuthi umkhumbi mawungadumi kwenze njani. Yayisithi inkosi cha, angibikanga ondini. Baze bathi-ke awu bangakholwa kahle, bathi uzobika phi ngoba umbi base belishisile phela kwathiwa uwundi olumahlihlikane. Kodwa kwenzeka isimanga ngoba bathi uma beyilalela inkosi beyithatha beyiphindisela khona ondini, yafika futhi yabika njengoba yasho yathi hayi mangithola imbuzi nje ngame enhlaka esibaya noma kungasekho umuntu kushile ngibikele abanikazi, ngiyokwazi ukuthi uphumele indlela. Nebala bayithatha inkosi yabika, yabuya, umkhumbi wahamba wabheka eCape Town, waduma umkhumbi. Sengisho ukuthi siyobe sixoxa lokho namabutho akwaDube namabutho akwamkhwanazi kanye nomasipala baseKing Cetshwayo nomeya, omeya bonke bazobe belapho ngesikhathi sika-9 ngomhla ka-15. Bese siyasuka lapho futhi sesiya eShowe ngawo umhla ka-15. Lapho eShowe okwaphangalela khona isilo uCetshwayo ngoba yaphothamela lapha inkosi. So we futhi siphinde sihloniphe lapho
kube khona ukuhuba, kube khona ukubonga, yobe khona inyosi umfwa ogoqozile, umfwa wamasango, kanye nebutho elizobe likhona lapho nabantwana basendlunkulu namakhosi, njengoba laphana nje khona inkosi uKhoza namanye amakhosi, inkosi uZulu, onke amanye amakhosi alaphana eShowe, kodwa futhi onke amakhosi asekhicetshwayo amenyiwe ukuthi sibe laphana eShowe. Kuthiwa-ke kukwagqikazi le ndawo lapho umzwe wesilo lapho esakhothamela khona, sobe sesisuka-ke sesiya eFort Nongqayi lapha emuseum lapho kuyofike khona-ke sithole ukuya ngasethunjini bese sihlukana. Kodwa futhi ngomhla ka-16 ngoLwesihlanu sisedlinzeni lenkosi Cetshwayo lapho siyokhuleka khona, ngoba phela kufanele ukuthi masiya kulo msebenzi omkhulu kangaka siyokhuleka edlinzeni. Kuzothi-ke ngomhla ka-19-ke okuwumsombuluko lapho kwimbube silo samabandla onke sobe sikhipha ibutho, ngoba siyazi ukuthi ngaphambi kokuba ilwe impi yaseSandlwane inkosi Cetshwayo yalikhipha ibutho, yalikhipha namaqhawalo onjingwayo kaMahole, nabanye izobe ilikhipha-ke ibutho ngomhla ka-19, bese kuthi ngomhla ka-20 lizobe selisesandlwane ibutho likhempile umhla ka-20. Siyathemba ukuthi amakhosi anjengenkosi Mazibuko, inkosi Ngobese namanye amakhosi bayolemukela ibutho khona laphana eSandlwane, liyobe likhempile ngomhla ka-20 liphinde likhempe ngomhla ka-21. Kanti ngawo umhla ka-21 laphayana eShiyane lapho esaziyo ukuthi phela kunomlando-ke ongemuhle, ngoba atha amabutho uma ngabe esenqobile eSandlwane isishilo inkosi Cetshwayo ukuthi ningayi ey'nqoleni zabo, babebeke iy'nqola zabo laphana eShiyane. Athi ayahamba kamabutho ngeshwa-ke afike amabutho ahlulwa lapho, ingakho phela impi yabe isiwela ngomhla ka-4 Agasti isizoshisa undi. Kuyobe kulapho-ke ngomhla ka-21 siyoxoxa lapho, ngoba yizo zonke ama-event esithi ama-build up okuyothi ngomhla ka-22 siphele sonke eSandlwane lapho amabutho kwaZulu eyobohelwa isilo samabandla. Impela kuyobe kuhle kudelile. Uhulumeni wakithi kwaZulu Natal, kakhulukazi umnyango wezobuciko namasiko, kanye noNdunankulu wakithi kwaZulu Natal, uhulumeni ephelezela-ke isilo samabandla nesizwe sonke nebutho kulo mkhosi omkhulu kangaka esithi-ke phelelani Zulu. Zikhona iy'nhlelo zikahulumeni, zikhona iy'nhlelo komasipala ukuthi-ke kuzobe kuhleleka kanjani ukuthi wonke amabutho abe khona kulo mkhosi omkhulu kangaka. Thokoza kakhulu. Ndabezitha, siyathokoza kakhulu. Mhlawumbe Mageba, ukubuza nje mhlawumbe Ndabezitha, ukhona umuntu ozoyibuza ukuthi mhlawumbe umkhosi woselwa uma usuphelile kuyaye kube khona yini mhlawumbe, ngoba siyazi ukuthi sikhona isigaba lapho iy'nsizwa ezisuke khona esibayeni zibamba inkunzi. Mase suphelile sikhona isifundo esiba khona lapho insizwa ahlaliswa khona phansi sifundiswe ngokuba izinsizwa noma amadoda aqotho. Cha, umkhosi waselwa nomthetho wawo. Angifuni ukuya lapha ey'ntweni ezenziwayo lokukhuluma ngenkunzi nani. Angifuni ukuya kulezo zinto ngoba izinto mhlambe ey'phathelene ngqo nemisebenzi yasendlunkulu. Kodwa ibutho malifika kakhulukazi ibutho elincane njengoba ngithi lingena ngomhla ka-1 liyayihlale phansi, babe khona nje-ke ophakela umthakathi, abantu ababeqhuba lelo butho lelo elincane behlale nalo belifundise belikhulise, ngoba phela kuthiwa inkunzi esematholini. Likhula lapho ibutho lesilo ukuthi izinto ey'thile, igaba zokukhula, umuntu ngesigaba esithile sokwelusa amankonyane kuba yisiphi leso sigaba, uma usuwelusa iy'nkomo kuba yisiphi leso sigaba, uma usuyibhungu usuweshela kuba yisiphi leso sigaba, uma futhi sekuthiwa usuyinsizwa manje yisiphi leso sigaba, noma futhi usuwumnumzane usuyindoda usugane. Zonke lezi zinto ziyafundwa ngoba suke khona amabutho amadala ekhulisa amabutho amancane. Iyona ndlela yokukhulisana leyo. Siyazi ukuthi ibutho liyiyona ngubo yesilo. Mhlambe futhi omunye uzothi bona abavikela sihlalo. Sikhona yini mhlambe indlela abasuke befundiswa ngayo kwezokuphepha, njengoba sazi ukuthi kubidlangile kangaka kwaZulu Natal, indlela abantu ababulawa ngayo insizwe esuke sakhula ziyafundiswa mhlambe ezokuphepha Ndabezitha umkhosi waselwa.
ziningi izinto ezifundiswayo kodwa umuntu uma efundisa ubudoda angisho ukuthi mhlambe kufundiswa njengokuthi isigaba sokuhlasela kodwa isigaba sokuthi uvikela kanjani umndeni wakho. Nokho ke sesikhula esikhathini sanamhlanje na sekwaba khona ezokuphepha ngoba phela ukungena kwaHulumeni wentando yeningi uHulumeni wasentshonalanga waba usuthi cha amabutho kaZulu awasewona amabutho okulwa izimpi sekuyingubo nje yesilo kahle kahle ase-ceremonial amabutho awasafundeli ukuthi ngesisikhathi azohlasela noma azoba khona ukuvika akwenzayo noma ke phela bengeke bangafiki ima kukhona okubi kodwa azikho izifundo ngqo zokuthi manje amabutho fanele baenze kanjani ngoba akusahlasela. Uma ubona nje lapha esandlwane kusuke lento ekuthiwa reenactment kusuke kulungiswa nje ukuthi kwakwenziwa kanjani kodwa ngathi zifundiswa izingane zabafana ukuvikela imndeni ngoba nakho kugcwele nje nento yosekuthiwa ukuhlukunyezwa kwabesifazane ukufundisa ukuthi nibaphatha kanjani abesifazane nibaphatha kanjani njengodadewenu indlela yokufundiswa kodwa le eyokuthi mhlambe kungafundwa ezokuphepha noma phela kusuke kuhlangenwe khona vele ezokuphepha sekungeka uhulumeni mangathi mina mhlambe kuyaye kufundiswe ezokuphepha sengabe ngichaza ukuthi mhlambe kukhona okuthile esenguveza ukuthi hayi mhlambe ibutho selingase libe khona elikusebenzayo uma kukhona umonakalo kanti cha ibutho lithemba ukuthi lizovikelwa nalo kodwa ke kungasho ukuthi ungabe usulichopha emehlweni ucabanga ukuthi lothi hayi sithembe abezomthetho. Sesibhala Mageba ngiyazi ukuthi ubuzokhuluma ngenye into kodwa izimo esiphila ngaphansi kwazo esikhathini samanje bafisa ukwazi abantu ukuthi ngithini namathuba omsebenzi njengeNdlunkulu awekho khona mhlambe enicabangayo noma mhlambe inhlelo ekhona la kuHulumeni waKwaZulu Natal mhlamba ngathi nje iKwaZulu sinento ekuthiwa i-constitutional monarchy isilo siphaswa kwaHulumeni kwasona isilo uqobo lwaso sisebenzisana noHulumeni angeke isilo sikwazi ukudala amathuba omsebenzi kodwa isilo siyakwazi ukuba namasu okubonisana noHulumeni ukuthi mhlambe irole enkulu yesilo ukubani phakathi kwabantu noHulumeni ake sithi ke abantu uma bengayithola imisebenzi mhlambe kuze kube khona ukuthi baphanyelwa umoya isilo siyakwazi ukuxoxa noHulumeni ukuthi uHulumeni yini engenzeka ukuthi abantu bathole amathuba emisebenzi mhlambe athi uHulumeni hayi nakho nanapho esakuzamayo isilo singakwazi ukuthi sibele ebantwini ukuthi cha asizote silinde silungise ukuthi mhlawumbe ngesikhathi esithile kuzoba khona ukuthi nokuthi uyabona kube indlela yokuba esimene esikhona iNdlunkulu idale isimo esihle sokwemukelana nokuthi abantu bangaqhilazeki bangaxhaphazeki kanti futhi noHulumeni futhi kungabe bikho ukuthi afune ngathini ahlukumezeke naye bekhona ukumlwisa ngezinto zamathuba omsebenzi kodwa ngathi nje akukho engakubeka nje okwamanje esingathi iNdlunkulu ingakwenza ukudala amathuba emisebenzi ngaphandle ukuthi nayo iNdlunkulu ilalele uHulumeni bese uHulumeni esho ukuthi angayeluli ngoba iNdlunkulu inakho ukumluleka uHulumeni kakhulukazi isilo samabandla njengoba semukelekile emhlabeni saziwa singaba nazo indlela zokweluleka nawo uHulumeni angathi isilo singakusebenzisa njengenkosi yethu ukuthi sifike lapha ngoba siyazi ukuthi ezobudlelwane phakathi kwamazwe omhlaba kuyadepend ukuthi kubayo njani kukhona ipolitiki kodwa kuyazi ukuthi lapho nobukhosi khona ubukhosi bemukela kangcono kunepolitiki ngakho uHulumeni wethu angasebenzisa ubukhosi ukuthi angene kulawo mazwe mhlawumbe anamathuba angangeni ngopolitiki kodwa kungene ngobukhosi bese kuba khona ukusizakala kwesizwe hayi ukuthi mhlawumbe isilo singakhipha mhlambe sidala amathuba omsebenzi akwenzeke ndawo zethu siyathokoza kakhulu isikhathi ngibonga kakhulu.